Ubani lo akezelana? Wena baba ungisetruckini noma usebhasini? Usebhasini. Yini udrive ibhasi? Mm. Liyaphi ibhasi? Alimile njengamanje ngizothulula isitoko la emsebenzini. Lalela baba, yazi oba ngikhuluma nawe kanjena ngale kokudlala mkhulu ngizwa khonto ekhuluma nami njengamanje. Ithi ngathi uma udriver leli bhasi leli baba ungahamba endaweni enewa bese ukushiya umgwaqo kancane ungene eweni ngebhasi. Kulokuthi uphendula kathathu noma ka4 baba khona inhlahla ezayo ezovuka kuwe. Uyangizwa? Ngenze njani? Ngithi mangathi uyadrive mkhulu engathi ungathola indawo enewa bese uyawushiya kancane umgwaqo ithi ibhasi ulifake eweni like lithi ukurola kabili kathathu noma ka4 khona inhlahla yakhe ezayo baba. Manje kofa imoto yomsebenzi phela mayirola. Baba ngeke ife baba ngoba manje izobilanda amandla baba. Ngale kathi rola yila iphendula khona inhlahla zakho namabhadi nabantu abakuthakatha bonke izobilokhu iphendula inhlahla zakho baba. Mawuphuma lapho baba uhambe kwa Rafu ufuna imali yakho uzobona uzoba rich baba. Yo, hayi. Lelo bhasi labelungu basutholwe imali zakho lapha kwa Rafu waliphinda noma angaza ungathenga amabhasi noma mangaki baba. Ngicela wenze njalo mkhulu ngoba lethi serious baba. Manje ngizofa phela mkhulu ngizokulayisha nama client manje ngizolokurola ngilayishe ama patient yini. No ashiya ama client mkhulu batshela ukuthi usaphuthuma umcebo wakho mkhulu makhifi usekuhlolile uthe kunemali yakho ekulinde eweni manje uyoyilanda le mali yakho lapha eweni. Hey cha ukuthi nala ngikhona yaziwa alikho mkhulu awungitshela mkhulu likuphiwa ngapha ngoba ngidlala ngapha ko Fernaheng mina. Baba noma angazi nama Fernaheng yayikhona lento abanene lapha namkhulu masuka eFernaheng edrobheni ukuthi uyaphuma angazi uyakuphi ngapha engathi inkosi yami baba le ubungayithatha ubeke noma phezulu kwentaba lemonto mawusuyisusa phezulu kwentaba ngathi ungayibamba isipiti sigcine igcina kuba ibhasi lapha Manje inama camera mkhulu. Fuck indaba amakhamera mkhulu ngathi izoliphatha Kanje engadile namanje. Bathi vele evali mfowethu lapha eriver ngcono ke inkinga zakho izophela lapha eRafu evali Ufike ngenze njani emfule ngoba awuseduzane kumfula la 15 minutes nje ngiyemfuleni. yabo liyasevali ivali kuphi vele